Um, uma ngithi i-system le engilisayo noma elwa nami, kunezinto noma kuney'zathu ezingenza ngisho kanjalo. Um, kahle kahle into efunakalayo ukuthi ngi-initiate-we ukuze kuzophuma lo mdlandla kumina ukuthi no ngifuna ukukhululeka yabona ukunaka izinto ey'ningi like i-history yase-Afrika, inkolo, ipolitiki ukuthi kwenzakalani. Ngizoba umuntu ongayinaki lezo zinto noma ngizoba umuntu ongenandaba neqiniso. Noma ngabe ngiyayibona into e-wrong but ngingay'hluphi nje ngokukhuluma ngayo. Leyo nto efunakalayo. Abazama noma esiyibangayo. Um, indaba yaqala ngokufika kwemoto kahle kahle. Kanti kusho ukuthi kusukela nje kwakudala mina kade ngangilandelwa, kade ngangizingelwa, kade ngangilandelwa. Bengilokhu ngigadiwe yimina obengaboni. Ngibona manje base kufike ekugcineni lapho khona kufanele kuqedwe ngami. Kufanele khona ngi-initiate-we noma uma ngingavumi kuqedwe ngami. Ngoba ngithi kuney'zathu ezingenza ngisho kanjalo-ke. Kuney'gaba kube nama-process angenza ukuba ngigcine ngifikile emotweni, ngigcine ngikwazile ukuba nemoto. And lawo ma-process uma uthi uyawahlolisisa kahle kahle kona awugibe kufuneka into e-wrong kumina ukuze bezokwazi ukungibeka icala, bezokwazi ukungigwema mhlawumbe bangivalele ejele bese bengidlisa ku-poison kahle bekhululekile noma bazamile ukungisa esibhedlela nganqaba. Umfowethu engimlamayo waze wangibamba, bengibamba ngenkani bese bayongithandazela bathi awuboni yini ukuthi awukho right, awuboni yini ukuthi ngoba indlela i-system enamandla ngakhona ikwazi ukujika wonke umuntu abe against wena. And leyo system i-wrong leyo akufanele ngabe sivumela lowo doti we-system ukuthi kube yiwona olawula iy'mpilo zethu noma kube yinto esiphila ngaphansi kwayo. Ayikho right leyo nto. Wonke umuntu unelungelo lokuphila noma lokwenza izinto ngendlela afisa ukwenza ngakhona. Uma nje kuphela leyo ndlela yokwenza ingeze kumhlukumeze omunye umuntu, ingeze kuphazamise impilo yomunye umuntu, umphefumulo womunye umuntu, ingeze kuphatha kabi omunye umuntu. Engikwenzayo kufanele mangiqikethe engikwenzayo akumphazamisi omunye umuntu. Lo uthi ufuna ukusiza umuntu ngenkani, ngiyachaza nje ukuthi angi-right mina angikule ndawo. And ngiyayibona yonke into abayenzayo. Hhayi bangibamba ngenkani bangiqukula nabafundisi bayongithandazela. Hheyi madoda. Okay, kwasi ngenye ide ngibheke emakhaya kwakuyizingaki kwakungoLwesibili uma ngiqamba amanga, kwaqala yena umfowethu wahamba ubhuti wahamba ekuseni. Mina ngangithi ayi angiboni ukuthi ngizoya emakhaya ngoba ngifuna ukuhlanganisa imali yemoto. Kodwa uma kuwukuthi ngiyezwa ukuthi no akuvumi ngibe la ngizobe ngizofika nami ngizobona kodwa okwamanje angiyiboni ngiba semakhaya. Ayi wahamba ngaqhubeka ngahlala kwathi ngabo-12 1 sorry 11 12 ngiyezwa ngaphuma ngase kusonza kancane ngezwa ukuthi hayi mani kodwa engahambi kahle. Ngadoba imoto ngaqonda straight emakhaya ngisuka la eThekwini ngiye eBhambanana.
ngale mali bengithe ngifuna ukuyibekela ngifuna ukukhokhela imoto yabona. Ngase ngisendleleni ebheke emakhaya ngathola i-message eqhamuka ka-card tracker. U-card tracker uthi ngiyamkweleta mina u-1,000 nemadlana okumele ngiyikhokhe i-account yami kuma-arrears. Uma i-account ikuma-arrears lokho kusho ukuthi whatever eyenzakalayo ngemoto bona bazodonsa iy'nyawo uma vele nami bengumuntu ongakhokhi kahle. And okubuhlungu ukuthi bengibakhokhelile imali, yebo ngosuku lokukhokha ngangingenayo imali but ngazama ukuyiphusha sengiyitholile imali ngabakhokhela. But still baqhubeka bangisendela i-message ngoba ngisendleleni ebheke emakhaya. Okusho ukuthi mina bekungafanele ngiyele bekumele ngisaye laphayana lapho kuhlala khona ubhuti ukuze bazofika bona bezothatha imoto bezokoba imoto, yabo. Uma beyithatha imoto laphayana okokuqala bazongitshela khona bazothi la address le imoto elahlekele khona ayiyona i-address mina ngabanikeza yona. So iphutha lami lelo, yabo. Yingakho bangisendela i-message ethi mina i-account yami ikuma-arrears njengoba ngisendleleni ebheke emakhaya nje. Ngoba mina kwakumele ngisaye laphaya ukuze bezofika bona bezothatha imoto bezoyeba. Okay, indlela nami engibona ngakhona le, hhayi ukuthi ya indlela engibona ngakhona izinto. Ngisemakhaya ngeqa ngabuya ngala eThekwini kulofu lelo viki ngathi kwaba uLwesithathu noma uLwesine, ya kwangathi kwakungoLwesine impela. Ngaya endlini kamfowethu ngathatha iy'mpahla zami ngafaka emotweni ngithi ngifuna ukuya endlini yami ngala Springfield. Into eyenzeka okay mangidlula mase ngibuya ngifica kume u-traffic police. U-traffic police ume lapha ngase-garage space. Ngisame ngibheke khona bekungekho maphoyisa mase ngibuya sekunamaphoyisa. Into engididayo ngabo ukuthi abangimisi abangivimbi. Bashatha ngathi abangiboni ngathi yabona bangiyeka ngidlule. Angazi kusanda bebevimbelani-ke emgwaqeni uma bengangimisi futhi. Okay, anginankinga nalokho. Ngihambe ngiye ka-card tracker ngifike ngithi ngicela ukubona ukuthi ithini details wami lapho-ke ngoba nkathi umfowethu before ehla shona emakhaya ngabafonela la-card tracker ngicela bashintshe i-address bafake leya laphaya eVerulam. Sikwenza lokho ngefoni. Futhi siyathesta lo mbhemu, hayi bo. Sikwenza lokho ngefoni. Hhayi-ke avume lesi singinikeze i-address engicela ngifakela yona, avume ukuthi uyayifaka. But mangifika ka-card tracker ngoLwesine ngicela ukubona laphayana ama-details wami abashintshanga yilokho njani. Abashintshanga i-address. I-address kushaye i-address le ndala engayifaka mhla ngizofaka i-tracker. Isho ukuthini leyo nto? Isho ukuthi lapha bengikhona khona bebezofika behasa imoto abese uma ngithi ngiyorephotha bangibuze imoto ilahlekele kephi. Ngisho i-address bathi bona bayazi leyo address. Address abayaziyo yile.
Ngithi mina no ngifonile nje ngicela ngishintshela bathi mhlawumbe ubani okhuluma naye efonini umHWSApp lowo muntu mina ngizama ukuchaza ukuthi ngisho ukuthini mangithi system le elwa nami engilisayo ngamtshela ukuthi lapha ngathola imessage ngolwesibili imessage ethi mina i-account yami kuma areas and ngikweta u1000 nemali okumele ngikhokhe ukuze i-account yami ibe right ngangisendleleni ebheke emakhaya why benza kanjalo bangisabisa kule ndlela engihambayo whatever yenzakala emontweni ngizoyibonela angaze ngiphendula lo message ngaqhubeka nje ngayihambela ngashona emakhaya mase ngisemakhaya kunomthandazi laphayana abamlandile bona ekhaya yabona nje futhi yonke lento lena mina uNkulunkulu uzongiphendulela imvelo izongiphendulela amadlozi ami azongiphendulela kukhona konke lokho bekwenzeka noma kwenzakala mina phela mina ngaze ngisukele muntu angaze ngisukele muntu mina kodwa abantu bahlangana ngami somewhere benza ivumelano ngegama lami ngami benza izinto ekugcineni futhi ezihlukumeza impilo yami ezingiphazamisa ey'nhlelweni zami enginazo ngempilo yami angazi ibizwa ngani into enjalo angiqonde ngempela ukuthi ibizwa ngani yeah okay laphana into eyenzakalayo ekhaya bathi nangumthandazi uzosisiza la ekhaya ukungenisa abantu abadala abaphuma ngenxa yomsindo othe waba khona egcekeni okay ngilalela alright okay anginankinga nalokho-ke mina bathi-ke okay kumele kuhlanjululwe-ke meqala kukhulunywe ngiyibuke yonke lento mina okay yeah bathi kumele siphelele sonke mabethi kumele siphelele sonke futhi nami kumele ngibe ingxenye yalowo mhlangano lezo nkulumo lokho kuhlambuluka but into engididayo ukuthi mina ngathi ngixabane namuntu kodwa okay ngivume nje ngilandele ngenze abakushoyo into engididayo bathi kumele siphelele kodwa futhi khona abantu ababika izathu ezibenza ukuthi bagcine bangakwazi ukufinyelela la kodwa futhi mina kuyangiphoqa ukuthi ngibe khona ngikwazi ngilinda ngize ngibe khona kwakhulunywa angifuni ividiyo zibe yinde kakhulu ngizozama futhi ukwenza enye ngichaza ngale simo engibhekene naso indaba endele kusukela ngoMashi 22 March kuqala lento kuzoba imanje ku-30 June namhlanje lokhu ngivikana mina nebhamu ngivikana no-poison yabo cansi yena